Bazalwane, yinibingelele futhi ngegama likaJesu Kristu. Amen. Bazalwane, siyaqhubeka siyafunda incwadi yesambulo isahluko ku-6. Now, ngifisa sihambe very slowly ngoba ngifisa si-understande. Ngifisa ukuthi sihamba sibe siqonda nje ukuthi yini esiyifundayo. Isambulo chapter 6, the 7 seals, and then lo kuzolandela the 7 trumpets. Yifundo lezi ngingathi kuncwadi yesambulo okuyizona ngempela okunokudideka okuningi ebantwini, and isizathu bazalwane ukuthi lezi fundo zidinga ngempela ukuthi mawuzama ukuthola ukuthi zonke lezi zinto ekukhulunywa ngazo zisho ukuthini, kumele ujule nje ngempela, kumele ujule ngempela. Akuzona izinto ey'cacile, zidinga ukuthi sigubhisise futhi. Sayizwe nto bazalwane. Mhlawumbe-ke sibuke nje ivesi elizosi-encourage lisi-motivate sifunda le chapter. Senincwadi yezaga, izaga chapter 1. Lento engicela siyibone kwincwadi yezaga. Ngithe izaga ngisho isahluko esokuqala. Izaga chapter 1 ku verse 23. Buyani ngokusola kwami, bhekani, ngiyakuthulula umoya wami phezu kwenu, nginazise amazwi ami. Angazi noma siwazile bazalwane lo mazwi kuthiwa buyani ngokusola kwami, meaning repent manginisola when I reprove you. Sayizwe leyo nto bazalwane. And then athi uNkulunkulu nakho ngizokwenza mina uma ukuthi niyaguquka manginisola, uthi ngizothula umoya wami ongcwele. Sayizwe leyo nto bazalwane. Ngibe sengithini? Nginazise amazwi ami. So kukhona ukwazwa amazwi kaNkulunkulu bese kubekhona ukwazi. Angazi nasayizwa lento bazalwane, khona ukwezwa, ukuzwa ngendlebe, and then bekhona ukuwazi uthi uNkulunkulu ufuna hayi ukusizwisa kuphela, ukusazisa futhi. Sayizwa leyo nto. But uthi lokhu uzokwenza masiguquka mayisisola. Ngamanye amazwi bazalwane, uNkulunkulu into ayishoyo uNkulunkulu akafani ne-radio nje. Yazi i-radio, i-radio mawuke wayithi switch on, i-radio iyakhala ngisho kungesekho umuntu olalele. Ngizosebelela abantu buke wayi-ona ngisho nathi nilalele isitori ereyidweni. Isakhula ugogo ayithanda ukudlala iy'tori ereyidweni, silalele uze wozele uyovuka isakhala i-radio, ngoba i-radio iyakhala ngisho noba ningayilalelanga. uNkulunkulu akayona i-radio. Masingamlaleli uyathula. Iyazwakala bazalwane. That is why noJesu kuHerodi, sakhumbula uJesu ehlangana noHerodi, lithi iBhayibheli angamphendulanga nento eyodwa, zangasho nezwi elilodwa. Why? Ngoba uNkulunkulu wayekhulumile kuHerodi esebenzisa umprofethi uJohane uMbhaphatisi, elithi iBhayibheli umprofethi uJohane uMbhaphatisi uyena mprofethi ophezulu kunabo bonke abaprofethi. Lisho kanjalo iBhayibheli encwadi kaMateyu 11 verse 11 ukuthi kubo bonke abazelwe ngabesifazane akekho oyedlula uJohane okanye ongaphezulu koJohane uMbhaphatisi. Sezwe lo bazalwane. uNkulunkulu wayekhulumile kuHerodi ngoJohane. uHerodi wenzani? Wambulala uJohane. That is why mase kufika uJesu akakhulumanga nezwi elilodwa. uNkulunkulu akalona i-radio. Mayibona ukuthi akalalelwanga uNkulunkulu uyathula. Sezwe lo bazalwane. Nawuthi lana asilalele mayesiyala ukuze aloke esipha ukuqonda amazwi akhe. Sezwe lo bazalwane. Number 1 lokho. Number 2, asene ku chapter 2, Izaga chapter 2. Izaga manje chapter 2 verse 3 to 6. Oh, okay. No-3, yebo, uma ukhala ngengqondo, uzwakalisa izwi lakho ngokuqonda. Uma ukufuna njengesiliva, ukuphenya njengamagugu afihliweyo, khona uqonda ukumesaba uJehova, ufumane ukumazi uNkulunkulu. Ngokuba uJehova uyanika ukuhlakanipha, emlonyeni wakhe uma ukwazi nokuqonda. Sezwe bazalwane, kutho uma ngaba sikhala, siphakamisa amazwi ethu, sikhalela ini? Ukuqonda. Sikufuna njengamagugu afihliweyo, like hidden treasure. Ukubona abantu abafuna amagugu afihliweyo, abantu la besithi yini? Abantu abasebenza ama-mine. Umuntu bazalwane esebenza emayini
uyajuluka efuna. So ngaleli verse leli bengifisa siqonde lokhu ukuthi izinto zikaNkulunkulu ezisezwini kaNkulunkulu ezinye zi-straightforward, zilula, ziyazwakala. uNkulunkulu mayithi ungaphindi, there is nothing more to it. Kumele ungaphindi, yabo. Mayithi ungaqambi amanga, kumele ungaqambi amanga. Sekuwukuthi-ke manje ucele usizo kuNkulunkulu akuphe amandla ungakwenzi lokho athe ungakwenzi. Seyizwa leyo nto. Then kube nezinto bazalwane ukuthi before uzi-understande you must cry to God for understanding. Seyizwa leyo nto. Kunezinto okumele uzigubhe, ngamanye amazwi i-understanding yazo is deep, yabo. Kuthiwa kumele uzigubhe njengamagugu afihliwe, like the hidden treasure. Siyabona lo bazalwane. Now abantu abaningi bafisa ukugcina ukufunda kuphela kulezi zinto ezila ku-surface eziyicacele. Bantu bazalwane, njengoba sibona namhlanje abantu abayizitshebi emhlabeni yilabantu abagubhe lamagugu afihliweyo, abantu aba-own ama-mind. So nathi masifuna ukuceba ngokuqonda izinto zezulu nokuba ne-experience deep nezulu noNkulunkulu, kumele sikhale sicele uNkulunkulu ukuqonda bazalwane. So engathi njalo masifunda even if asekho la eklasini sifunda, but umkhuleko wethu inkosi ngiphe ukuqonda. Yazi umkhuleko engihleze ngokukhuleka, uNkulunkulu ungifakazi wami sikhuluma. Ngihleze ngicela uNkulunkulu ukuthi angisize, angiphe ukuqonda izwi lakhe, angiphe ukuqonda iziprofetho, akhanyise uNkulunkulu izinto ezisazokwenzeka, njengoba eshilo uNkulunkulu ukuthi umoya wakho ingcwele mayifikile uzositshena izinto ezizayo. Seyizwa leyo nto bazalwane, uthembisile uNkulunkulu. So ngilo ngikucela lokho ngoba lezi zinto zingamagugu bazalwane afihliweyo, and uNkulunkulu uthe we need to cry, kumele sikhale sicele kuye. Siyayizwa leyo nto bazalwane. But at the same time sikhala, kumele singawukhohlwa uverse 23 ukuthi uchapter 1 verse 23 ukuthi kumele siguquke mayisikhuze uNkulunkulu. Siyayizwa leyo nto bazalwane. All right. Now ake siyeni-ke khona ku-chapter 6. Now bazalwane, incwadi Samuel chapter 6 siyakhumbula ukuthi ikhuluma ngani, ngencwadi le evaliwe. Angisho siyakhumbula bazalwane, incwadi evaliwe, ivalwe ngani? Ivalwe ngama-7 seals, ngey'mpawu eziyisikhombisa. Siyayikhumbula leyo nto bazalwane. So incwadi yesambulo ikhuluma ngale ncwadi evaliwe. Now ayikhulumi kakhulukazi ngencwadi, kodwa ikhuluma ngento eyenzekalayo makuvuleka iy'mpawu lezi. Siyayizwa leyo nto bazalwane. So kumane kuvuleka incwadi, and siyabona ukuthi le ncwadi ivulwa izandla ezinamanxeba. Uma ubuka lesithombeni ubukisisa lesisandla esiyiphethe le ncwadi sinenxeba. Siyabona leyo nto bazalwane. Sivulwa nguJesu, kwabonakala uJesu, kuthiwa kwabonakala iwundlu engathi lisanda kuhlatshwa. Yilo elavula le ncwadi bazalwane, lokhu elivula uphawu ngophawu. So kuvulwa le mpawu the 7 seals. So incwadi yesambulo chapter 6 kahle ikhuluma ngale mpawu eziyisikhombisa. Number 1 lo ngicela siwuthole. So incwadi yesambulo ikhuluma ngale mpawu eziyisikhombisa. Now le mpawu eziyisikhombisa ngubani ongaqaphela zikhuluma ngani ngempela zona? Ngoba sibona kukhulunywa ngamahashi, kuqhamuka amahashi, angisho nanga amahashi aqhamuka. Kuthi makuvula iphawu lokuqala liqhamuke leli hashi leli limhlophe, ugibela umuntu kulo ihashi othwese umkhwele, ophethe nani futhi nalo mcibisholo lo, kulandele leli hashi leli, kulandele leli hashi, kulandele leli. So omunye uzothi okay, lana kukhulunywa ngani ngamahashi, but kumele sithole from the Bible ukuthi la mahashi kahle yini azama ukuyicacisa kuthina. Ake sibukeni bazalwane, iyasitshena iBhayibheli so that asigesi. Incwadi yesambulo chapter 6 yandlalelwa isambulo chapter 4. Lesiprofetho lesi siqala chapter 4, siyakhumbula all the way from chapter 4, chapter 5, chapter 6 ikhulunywa ngento eyodwa. Kubonakala itroni kaNkulunkulu, kubonakale isidalwa. Siyabona leyo nto bazalwane, amalunga ayi-24 angama-24, then nezidalwa ezine lapha ezisurround ini itroni kaNkulunkulu. Siyakhumbula bese kubonakale ini incwadi ephethwe ulo ohleli esihlalweni sobukhosi uNkulunkulu. Kube sekubonakala ingilosi ikhalithi ubani okwazi ukuvula ini le ncwadi ephethwe. Siyayizwa le nto bazalwane. And then kubonakala uJesu ukuthi nangu nali iwundlu elihlatshiwe liyakwazi ukuyivula le ncwadi. Then chapter 6 seyiqala iyavuleka. So siyabona nje ngeprofesi eyodwa.
Na ngifuna sizwe amazwi engilosi yiwona asitshelayo ukuthi kahle kahle lamahashi wonke nakho konke lokhu kule impawu eziyisikhombisa ukhuluma ngani. Asizweni bazalwane. Chapter 4. Asenu chapter 4 very quickly. So if sibhala ama-notes ukuthi ama-7 seals what are they about, nayi impendulo yethu la. Chapter 4 verse 1. So isaqala isiprofethi, angise ngithe isiprofethi siqala ku-chapter 4 and then siye ku-chapter 6. Now sisaqala isiprofetho, ingilosi yamtshena uJohane ukuthi lesiprofetho lesi singani onye lo mbono azombonisa wona ukhuluma ngani. Asizweni verse 1. What is the vision about? Emva kwalokho ngabona, bheka-ke, umnyango uvulekile ezulwini, nezwi lokuqala engalizwayo linjengecilongo likhuluma nami lithi, yenyukela lapha, ngikutshengise okumele ukuba kube khona emva kwalokhu. Okay, bazalwane, ngicela ukubuza-ke, according to the angel, izinto uJohane azozibona manje in vision zikhuluma ngani? According to verse 1, lezi zinto uJohane azozibona in vision kumbono wakhe zikhuluma ngani? Ngezinto ezizayo. Yebo, ngezinto ezizayo, about the future. Sayizani bazalwane? So that's the first point ekumele siyiqonde. Zikhuluma about the future. Now, yi-future yani lekukhulunywa ngayo? Yi-future yani? Now ngiyafisa bazalwane sikuqonde lokuthi kukhulunywa nge-future ngento ezisazokwenzeka, but not only into ezisazokwenzeka, particularly kakhulukazi izinto ezizokwenzeka ebandleni likaNkulunkulu. Sayizolweni bazalwane, nomhlaba nasemhlabeni, kodwa eziphathelene nebandla likaNkulunkulu. Yebo. Lokhu ngikwazi kanjani? So sesinevesi elisibonisayo ukuthi le mbono le is about the future. Now leliphi ivesi elisibonisayo ukuthi is about the church. Besides ukuthi incwadi yesambulo vele yonke ikhuluma ngebandla likaNkulunkulu kusukela ku-chapter 1 kuya ku-chapter 3, siyakhumbula besifuna nje ilento ama-messages athini akhuluma nebandla likaNkulunkulu kuzo zonke izigaba zokuphila kwebandla likaNkulunkulu kusukela ngesikhathi sikaJesu kuze kube isikhathi sokugcina. Sayizwa leyo nto. And uNkulunkulu wakhetha ukuthi lezi gaba wazihlukanisa kayisikhombisa. That's why khona amabandla ayisikhombisa kwincwadi yesambulo, kodwa sikukhuluma ngebandla kusukela ngesikhathi sikaJesu kuze kube yimanje. Na ngaphandle kwalokho likhona linye ivesi khona la ku-chapter 6 elichazayo elisinikezayo i-clue. Sayizwa leyo nto bazalwane, i-idea yokuthi lesi prophet sikhuluma ngani ngebandla likaNkulunkulu. Asenu ku-chapter 6. Na ku-chapter 6 kunento engicela siyibone ngehashi lesikhombisa. Ngangathi ihashi lesikhombisa, sorry, alikho ihashi lesikhombisa, mane amahashi. Ngehashi lesine. Verse 7, sorry ngikhohle ukusho. The fourth seal, it's verse 7 to 8. Verse 7. Nalapho livula uphawu lwesine, ngezwa izwi lesidalwa sesine sithi, woza. Ngase ngibona, bheka, nanto ihashe elimpofu nohlezi phezu kwalo, igama lakhe lalingukufa neHades, lalandelana naye. Base benikwa amandla phezu kokwesine komhlaba ukuba babulale ngenkemba, nangendlala, nangokufa, nangezilwane zomhlaba. Amen. All right. Now bazalwane, leli hashi lokugcina esikhuluma ngalo lana kuthiwa elimpofu, the pale horse, kuthiwa ligitshelwe umuntu igama lakhe ngokufa. Yayizwa leyo nto ukuthi ulandelwa yi-Hades, hell. Now kuthiwa into abayenza into eyenziwa ulogibele leli hashi lesine wabulala a fourth part, 25% womhlaba. Ngamanye amazwi abantu abaningi ngendlela emangalisayo.
Now abaphi la bantu abaningi bazalwane ababulawa umgibeli waleli hashi? Ake sibukeni, asiqhubekeni naye seni kwi-seal number 5. Asizweni ukuthi manje kwi-seal number 5 hey bazalwane kuzokhulunywa ngabantu abafileyo, kodwa ngifuna sizwe ukuthi obani labantu abafileyo. Verse 9 siyoma ku-verse 11. Nalapho selivula uphawu lwesihlanu, ngabona phansi kwe-althare imiphefumulo yababebulewe ngenxa yezwi likaNkulunkulu nangenxa yobufakazi ababenabo. Bamemeza ngezwi elikhulu bathi, "Phoze kube nini, mbuso ongcwele noqinisileyo, ungahluleli, uphinisela igazi lethu kulabo abakhile emhlabeni na?" Base benikwa kwaba yilowo nalowo ingubo ende emhlophe, kwashiwo kubo ukuba baphumule isikhashana, baze baphelele abayizinceku kanye nabo nabazalwane babo ababeza kubulawa njengabo. Bazalwane ziningi into esiyizwa lana ku-verse 9 ya ku-11 kuthiwa kunabantu kukhulunywa ngemiphefumulo la kuthiwa ibonakala imiphefumulo ikephi, iphansi kwe-altare. Sayizwa leyo nto bazalwane, kuthiwa le miphefumulo iyakhala ithi, "Nkosi, kuyoze kube nini? Kuyoze kube nini Nkosi? Kuyoze kube nini?" Naw kuthiwa imiphefumulo yabantu abanjani? Kuthiwa imiphefumulo yabantu abanjani bazalwane lekhalayo? Verse 9 kuyasitshela ukuthi yilabo babebulawele ini? Izwi likaNkulunkulu nobufakazi babo. Sayizwa leyo nto? Now besiqeda kufunda ukuthi ukhona ogibele ihashi owayinikiwe amandla ukuthi abulale. Thina sizitshela ubulala noba yini, but now sesiyathola la ku-verse 9 ukuthi abantu kahle kahle bebebulawa lana bekuyini? Bekuyibandla likaNkulunkulu. Sayizwa lento bazalwane? Yilabo bebenze njani? Bebethini? Bebefakaza ngoJesu futhi bekhuluma izwi likaNkulunkulu. So siyathola lamasifunda lamavesi omabili noma siqhathanisa the 4th seal ne-5th seal, siyathola ukuthi i-focus kaNkulunkulu noma i-subject kaNkulunkulu kakhulukazi ibandla lakhe. Baningi abantu abafayo ngalesikhathi leli salelashi leli, but uNkulunkulu ifocus yakhe yibandla lakhe isikakhulukazi, ibandla lakhe bazalwane. So that's why namanje kufe abantu abaningi, but uNkulunkulu ukhuluma ngalabo abafele izwi lakhe nobufakazi befakaza ngoJesu. Sayizwa leyo nto? So siyathola-ke la ukuthi i-subject yalama 7 seals yibandla likaNkulunkulu and yizinto ezoyenzeka in the future ebandleni kaNkulunkulu noma ezithinta ibandla likaNkulunkulu. Kuyazwakala, is this clear bazalwane? Now mhlambe khona abe nemibuzo ngezinto esizifundayo la ku-verse 9 to 11 siyophinde sifunde makukhulunywa ngale mphefumulo ehleli ku-altare. Sikhumbule ukuthi incwadi yesambulo ibhalwe ngani? In symbols. Lithi iBhayibhile seimahino, Greek leso, malithi he sent and signified. So this is just symbolic. Njengoba uNkulunkulu ekhuluma ethi igazi lika-Abeli liyakhala. Kuyazwakala bazalwane? Hayi ukuthi kukhona ngempela manje abantu abaphansi kwe-altare kaNkulunkulu. Ucabanga ukuthi ngabanzima kanjani? Kunabantu abangaphumulanga abaphansi kwe-altare nje bahleli phezu kwe-altare. But iBhayibhile liyasitshela ukuthi abantu baphumulile basemhlabathini bazokuvuswa makubuya uJesu. Sayizwa leyo nto bazalwane? So that is the clear Bible. But lana nje uNkulunkulu usinikeza ngama-symbol ukuthi kahle kahle imisebenzi yalabantu yiyo ekhalayo, ukuthi kahle kahle kuyoze kube nini uNkulunkulu engasiphindiseleli kulabantu abasibulalayo. Sayizwa leyo nto? And bazalwane, hey, kunento engifisa ukuyisho. Sizile la impendulo ku-verse 11 kuthiwa labantu laba kumele baphumule. Baphumula kuphi? Emhlabathini bazalwane, hayi ku-altare noma ezulwini, basemhlabathini. Njengoba lisho iBhayibhile incwadi kaDaniel chapter 12, siyakhumbula sake salifunda ku-verse 2 no-3 ukuthi abaningi abalele emhlabathini bayakuvuka. Bayikhuluma ngesikhathi kubuya uJesu. Abanye baye kwinkazimulo engunaphakade, kwabanye kuhlazo olungunaphakade. So kanjalo. Now kodwa nayo into bazalwane ngifuna siyiqonde. Kuthiwa lana babulawa labantu, even though singayifundi
umuntu okafunde owayilandela wangempela ngesikhathi esifunda ngamabandla ayisikhombisa uzokhumbula ukuthi asikho isikhathi la ibandla likaNkulunkulu lake lafa kakhulu njengesikhathi sebandla lase-Roman Catholic Church lala libhubhisa. Siyakhumbula bazalwane, libhubhisa abangcwele. Abantu ababhala umlando, historians, bathi more than 50 million yabantu bafa befela inkolo yabo. Ngiyacela ukuyisho lento. Kunombhalo womlando, historian, ngithanda ukulandela i-history. Uthi makusempini makubuywa empini. Uthi makubuywa empini kuthi abantu abaxoxa indaba yilaba abanqobile. Sayizwa leyo nto, ngoba laba abanqotshiwe banjani bafile. Now ibandla lase-Roman Catholic Church njengoba lalishushisa abangcwele ngesikhathi sama-Dark Ages lalizama uku-erase ngisho ama-record wentushiso, lizama ukuthi indaba liyixoxe ngendlela elifisa lona izwakale ngayo. Kungumusa kaNkulunkulu ukuthi la maqiniso sinawo ngale ndlela esinawo ngayo, usazi ukuthi leli bandla lake labulala abantu abaningi kanje. Otherwise bazalwane, ziningi izinto ezashiswa, amaphepha ashiswa nezinto kungakho ngisho ubufakazi. Yingakho kuthiwa mawufunda ngama-Waldenses bokufunde ukuthi ama-historians athini, kuthiwa okuningi esikwaziyo ngama-Waldenses ukuthi abephila kanjani esikutholayo kwincwadi ezazibhalwe abantu base-Roman Catholic Church kuma-accusations wabo, ngamanye amazwi kuyinto babebamangalela ngayo phambi ukuthi bababulale ukuthi hayi cha babulalelwa ukuthi. And isizathu saloko ibandla lase-Roman Catholic Church lalicisha yonke into, bonke ubufakazi ngisho iy'ncwadi zabo zazicishwa ngoba kuthiwa lo onqobile uye ococa indaba makubuya empini. So babezama ukwenza into kanjalo ukuthi singaze silazi iqiniso, kodwa-ke ngomusa kaNkulunkulu salazi. So that's why manje ama-historian mayekhuluma athi more than 50 million people abafa. Kahle kahle inamba yangempela ayaziwa. So yingakho iBhayibheli malikhuluma lana lithi kuthiwa leli ogibile leli hashi igama lakhe kwangukufa. Kuthiwa wayilandelwa yiHades emva kwakhe. Sayibona lento bazalwane, kuthiwa wayilandela yiHades emva kwakhe. Kuthiwa wabulala a-quarter yabantu emhlabeni. Yayizwa leyo nto, ucabanga umhlaba njengoba manje una how many billion? They approach 8 billion man. Makuthiwa a-quarter ka-8 billion. Uyabona leyo nto ukuthi divide nje ngo-4. That is 2 billion. That is sekuthiwa usithathu sibeke namhlanje lo prophet ubulala abantu abangako. And ngalesa sikhathi i-population obviously engafika 8 billion ayincane kunamanje, kodwa it was millions zabantu babhubha ngalesikhathi bazalwane kubusa ibandla le-Rome, i-Roman Catholic Church sukela ngesikhathi 538 AD kuyoma 1798. So leli hashi already sesiyalazi singafiki nokufika kulona. Now I hope siyalandela bazalwane. There are two things esazibukile ukuthi leli prophet esikhuluma nge-future. Number one, sikhuluma nge-future ephathelene nebandla likaNkulunkulu. Sayizwa leyo nto, lokhu sisakuthole eBhayibhelini straight from the Bible. So ngizafuna silandele sithole as much as we can get directly from the chapters esiwafunda. Now kunento engizoyivula ke manje ngifuna siyibone bazalwane. This is so amazing. Last time safunda ukuthi leli hashi leli eliphumayo makuvula ini uphawu lokuqala limele ini ibandla likaNkulunkulu. Siyakhumbula incwadi kaZakhariya chapter 10 verse 3 liyasitshela ukuthi uNkulunkulu ufanisa uJuda, ufanisa uJuda njengani? Njengehashi elinqobayo. Kuyazwakala bazalwane. Now siyatshela futhi ukuthi leli hashi linjani, limhlophe. Sikhumbula ukuthi nemibala lamahashi ihlukile and futhi inento eyikhulumayo nayo iyi-sign, it's very significant. Leli ukuthi limhlophe ihashi leli. Sasithe kambe ukhala white urepresentani bazalwane, ukhala white. Ngicela ukuza nje ngibone sasilandela yini. Purity. Urepresenta ini bazalwane? Purity. Purity. Siyakhumbula amavesi incwadi kaDaniel chapter 12 verse 10 ithi many shall be purified and made white and tried. Sayizwa leyo nto
ukuthi baningi abazothina bazongcweliswa benziwe mhlophe base bazanyazanyisa ngazo to be tried. So that's true. So umhlophe urepresenta ini? I-purity. Njengoba iBhayibhile lithi noba izono zakho zibovu, siyabona leyo nto, njengobubende kodwa ziba njani? Ziyoba mhlophe njengeqhwa, purity. So white represent purity. So ibandla leli hashi likaNkulunkulu in its pure state linjani na? Lalinqoba. Ngoba lithi iBhayibhile leli bandla lahamba linqoba. Siyakhumbula sifunda uverse 2. Kuthiwa lahamba linqoba. Now kuthiwa kunowaligibela ihashi. If ihashi lirepresent ibandla, you must know bazalwane ukuthi ngesikhathi lise pure lisemhlophe, lo gibela ihashi olisizayo ukuthi linqobe ulo olawulayo ibandla okunguJesu Kristu. Sayizwe lento bazalwane, uJesu Kristu imbala olawulayo ini? Ibandla lakhe. Na ngiyafisa lento bazalwane siyithola ukuthi as long as uJesu elawula ibandla lakhe, kunguye ogibele leli hashi liyibandla, ibandla liyanqoba. But once ihashi ligitshelwa ngomunye umuntu, ibandla nalo liyashintsha libe yenye into. Sayizwe lento bazalwane, ibandla liyashintsha libe yenye into. But as long as ligitshelwe kuJesu Kristu, ukubona sibone bazalwane i-relationship between ihashi nomuntu oligibele, angazi noma ukhona la kithini owagibela ihashi. You know, njengoba ngigibela ngihlala emakhaya, ngigibela imbongolo, ngigibele nehashi. Uyathi ihashi mawuhamba nalo uligibele, ngisho ulifake ehlathini liyaqonda straight. Yazi la ngithusa ihashi ngempela, uyolifaka ehlathini liyaqonda straight ihashi. Yingakho babelisebenzisa kanje ngesikhathi sezimpi, ngoba ihashi ngisho libona inkemba lijiki, ngisho libona amanye amahashi elihlangabeza lijiki ihashi. Siyibona bazalwane. So ngisho ihashi linjalo nje liyalalela lento oligibele ayishoyo nalapho alikhomba khona. Siyizwa lento bazalwane, ihashi elifundiseke kahle lenza nje kanjalo. So leyo nto ifundisa nje a very powerful lesson, isifundo esinamandla ngokuthi ibandla likaJesu kumele libe kanjani kuJesu. Ngisho noba indawo ungayiboni, ihashi alihambi ngokubona kwalo, lihamba la likhonjwa khona ngulo ligibele. Siyizwa leyo nto. Nathi akumele sihambe ngokubona kwethu bazalwane. That is the problem isikhathi esiningi. Izinto eziningi sifuna ukuzenza ngokubona kwethu, ngokuqonda kwethu. Singaloku sithi Jesu wena ufuna sithini? Wena usiholela kuphi makunjeni? Siyizwa leyo nto bazalwane. So very very important that lesson. Okay, ngizoma lapho-ke kancane. Now ngiyazi konke engake ngayisho last week, ngifuna ukuyiphinda futhi kuzingene. Incwadi le ephethwe labazalwane ayikhulumi ngamahashi. Kuyazwakala bazalwane, incwadi ayikhulumi ngamahashi. Lamahashi abonakala makuvulwa ini? Uphawu nophawu lwale ncwadi. Siyayizwa leyo nto. Incwadi yona uqobo ayikhulumi ngalamahashi. Siyayizwa leyo nto. Lamahashi izinto ezenzakalayo emhlabeni eziphathelene nebandla likaNkulunkulu, ngendlela yokuthi njengoba uNkulunkulu esitshelile ukuthi makuvula uphawu lokuqala obonakala ihashi limhlophe, sesiyazi ukuthi uphawu lokuqala lele ncwadi selavulwa, ngoba leli hashi lokuqala lirepresenta ini? Ibandla leli lalinjani? Lalimhlophe labapostoli elalinqoba ligitshelwe nguJesu. Kubusa uJesu ngempela, njengoba abaholi bebandla baloko bakhuluma ngokubuswa nguJesu. And siyazi ukuthi ngisho uphawu lwesine nalo selwavuleka. Sazi kanjani? Ngoba uphawu lwesine kukhona ihashi leli lwesine leli elirepresenta isikhathi sebandla iRoman Catholic Church, leli lalibulala abangcwele ngendlela eyisimangaliso. Futhi ngiyazi nokuthi uphawu lweli bazalwane lolu-ke manje leli losithupha, angisho ngiqale la 1 2 3 4 5 6,
siyazi nalolu solavulwa bazalwane ngoba uphawu lwesithupha yila kwenzeka khona i-earthquake esake safunda ngayo yaseLisbon 1755, kwenzeka futhi nokucima kwelanga 1780, nokuthi inyanga ibe yigazi 1780, nokuwa kweyinkanyezi 1833. Sayizwa lona bazalwane, siyazi ukuthi sekwavuleka la, kodwa leli siyazi ukuthi alikavuleki ngoba uma kuvuleka leli kunenye into eyenzekalayo-ke bazalwane esisazoyibuka. Manje sikwiphawu lwesingaki? Olwesithupha. Kwenzeka izinto manje ezi-under uphawu lwani? Lwesithupha. Siyayizwa loo nto bazalwane? All right. Now ngicela sibone ukuthi incwadi uma ukuthi ayikhulumi ngamahashi, ake sibone ukuthi bazalwane incwadi le ikhuluma ngani. Now ngizofunda bazalwane isicaphuno nje, alikho ivesi engeke ngilifunde la eBhayibhelini elisho directly ukuthi le ncwadi ikhuluma ngani. Kodwa uNkulunkulu ukwambulile ukuthi le ncwadi ikhuluma ngani ngaye umprofethi wakhe u-Ellen White. Now ngifuna sibone ukuthi uthini, and then lento ayishoyo ngizoyiprova ngeBhayibheli. Khona into eyibazalwane, this is amazing ngempela. Ake sifundeni la ukuthi yini kahle kahle ebhaliwe la kule ncwadi izingilosi zazifisa ukuthi ivulwe kangaka. Asifundeni, ngifunda kwincwadi 12 manuscript release page 296. Asizweni. Kuthiwa this roll was written within and without. John said, I wept much because no man was found worthy to open and to read the book, neither to look thereon. Kuthiwa le ncwadi yayibhalwe ngaphakathi nangaphandle. uJohn uthi wakhala ngoba akekho umuntu watholakala owayefanele ukuvula incwadi noba futhi ukuthini, ukuyifunda noba ukuyibuka nje kuphela. Kuthiwa the vision as presented to John made its impression upon his mind. The destiny of every nation was contained in that book. Sayizwa leyo nto, number one. Kuthiwa in the book is contained the destiny of every nation. Sikubhale phansi bazalwane. So kuthiwa umbono lo uJohane wawubona ngingathini, wamthathekisa kakhulu bazalwane. Kuthiwa la phakathi kule ncwadi kwakubhale ini? Kwakubhale isiphetho noba isiphelo sezizwe zonke zasemhlabeni. Kuthiwa John was distressed at the utter inability of any human being or angelic intelligence to read the words or even to look thereon. Kuthi uJohane wahlupheka kakhulu engekho umuntu okwaziyo ukufunda le ncwadi ngisho noba ukubuka amagama wayo. Kuthiwa his soul was wrought up to such a point of agony and suspense that one of the strong angels had compassion on him. Kuthi umphefumulo wakhe uJohane wahlupheka ngendlela yokuthi enye yezingilosi enamandla yamdabukela, and laying his hand on him assuredly said, weep not. Behold, the Lion of the tribe of Judah, the Root of David, has prevailed to open the book and to loose the 7 seals thereof. Sayizwa lona bazalwane. Kuthiwa yaze yathi ingilosi, ungakhali ngoba ingonyama yesizwe sakaJuda inqobile ukuthi ithini na, ivule incwadi. Nokuthini, nokuvula futhi nezimpawu eziyisikhombisa zayo incwadi. But sesitsheni ukuthi phakathi kale ncwadi khona ini? The destiny of every nation, number one. You know, ziningi into engizi-highlighte la. Siyatshena futhi lana ukuthi umuntu owabeka isandla kuJohane owamtshena ukuthi angakhali, ukuthi it is one of the strong angels, ingilosi. Obunye ubufakazi lobu ukuthi the 24 elders ngempela it's not humans, it's angels, njengoba sasifundile. Siyayibona leyo nto. Ngoba uma ufunda kwincwadi yesambulo chapter 6, kwincwadi yesambulo chapter 5, incwadi yesambulo yona chapter 5 ithi one of the elders. Siyayizwa leyo nto bazalwane. Kodwa manje masichazela lokuthi it's one of the angels, so meaning the elders are angels. Siyayibona leyo nto. But kasidlule, so in the book kukhona ini? Isiphetho sezizwe zonke bazalwane. Uyayibona leyo nto? Ayisibonele ukuthi yini enye khona futhi. Lana incwadi Christ of the Blessings. Ellen White yakhuluma nje uNkulunkulu wambonisa ukuthi khona yini ekhona kule ncwadi. Kuthiwa
lana ikhuluma ngani? Ikhuluma ngesikhathi amaJuda ebulala uJesu, ngesikhathi bemphika uJesu beze bethe hayi lona akabulawe, ngesikhathi eme phambi kweSanhedrin. Kuthiwa thus the Jewish leaders made their choice. Their decision was registered in the book which John saw in the hand of him that sat upon the throne, the book which no man could open. In all its vindictiveness, this decision will appear before them in the day when this book is unsealed by the Lion of the tribe of Judah. Kuthiwa ngakho-ke amaJuda asithatha isinqumo sawo. Kuthiwa nesinqumo sawo salotshwa kule ncwadi uJohane wayibona esesandleni salowo ohlele kwitrone. Le ncwadi le wayengekho umuntu owayengayivula. Le ncwadi ile sikhuluma ngayo. Kuthiwa bazalwane ngakho konke ubufakazi lesinqumo lesi siyovela phambi kwabo labantu ngalolo suku lapho incwadi ivulwa khona iwundlu noba yingonyama yezwe lakaJuda, isizwe sakaJuda, yebo isizwe sakaJuda, sho kanjalo. Nawo bazalwane siyathola again la ukuthi lapha kule ncwadi ubhalwa futhi nezinto nezinqumo ezithathwe ngabantu eziyophinde zivezwe ngesikhathi bethini belahlwa. Ake sibukeni eyokugcina le ngiyifundayo ekhuluma ngokuthi yini phakathi kule ncwadi. Le ncwadi iphethe isiphetho sezizwe. So le kule ncwadi ukuthi isizwe nesizwe ukuthi siphele kuphi, umuntu nomuntu ukuthi isiphetho sakhe sithini sikuleya ncwadi. Kuthiwa there in his open hand lay the book, the roll of the history of God's providences, the prophetic history of nations and the church. Ake simini lapho kuthiwa lapho esandleni sakhe esivuliwe kwakukhona incwadi. Incwadi leyo ephethe umlando wezenzo zikaNkulunkulu, futhi nomlando wemilando yezizwe zonke nebandla likaNkulunkulu. Seyizwa leyo nto. So kule ncwadi khona also ini ihistory. Ihistory yani? Ihistory yezinto ezazenziwa nguNkulunkulu kusukela ekuqaleni kuze kube sekuphethweni. Izinto uNkulunkulu wayezenza kwizizwe zonke, kumuntu ngomuntu, ukuthi uNkulunkulu yini ayenzile ukuthi sibanibani asinde. Lapho siyobe sibona ukuthi uNkulunkulu wake wazama kangakanani ukufinyelela kuHitler. Manje kuba ngathi uNkulunkulu akakaze akhulume noHitler. Mase kuvulile incwadi kuyobonakala. Seyizwa bazalwane. Iyaqhubeka ngizofunda futhi namagama ablue. Kuthiwa in symbolic language was contained in that roll the influence of every nation, tongue and people from the beginning of Earth's history to its close. Kuthiwa lapho bazalwane ngezibonakaliso kulotshwe umthelelo wani wezizwe zonke nezilimi zonke nabantu bonke kusukela ekuqaleni kani komlando womhlaba kuze kube sekupheleni. Seyizwe leyo nto. Ngamanye amazwi ukuthi sonke isizwe sakaZulu senzani emhlabeni, yini kahle sasiyenza, and then kube umuntu ngomuntu. Bazalwane, this is deep. Le ncwadi le iphethe ezinye izinto bazalwane. Now ngifuna bazalwane ukuthi le nto sike siyiprove manje from the Bible. Ake siyeni incwadi yeSambulo. Incwadi yeSambulo chapter 6. Hayi mohle Jehova. So into esizoyenza bazalwane la ukubuka nje ukuthi qala yini ela kule ncwadi njengasibuka manje. Sika sabuka ukuthi les prophet sikhuluma ngani. Number 1, sikhuluma ngezinto ezikwi-future, ngama-seals ukuthi kwenzakalani mase kuvuleka ama-seals. So isiprophetho yileso. Sabuka futhi the future yebandla likaNkulunkulu, future ephethelene nebandla likaNkulunkulu. Seyizwa lento bazalwane. Now sifuna ukubona ukuthi yini lebhalwe phakathi kule ncwadi. And sesibonile from this quotation, quotation esibonisile ukuthi le ncwadi ayikakavulwa manje ngoba kuthiwa lezi zinto lezi babezenza amaJuda kuJesu, kuthiwa bazalwane zilotshiwe kule ncwadi. Kuthiwa futhi
ziyakubonakala ngalolu suku lencwadi ivulwa ingonyama yesizwe sakaJuda. Seyizwe lento bazalwane. So kwamanje ayikavulwa lencwadi. Now izovulwa nini? Obviously izimpawu eziyivala incwadi ziyisikhombisa. So izovulwa mase kuvulwe ini lempawu loluphawu lwesikhombisa. Now ngifuna sibone ukuthi kwenzekalani ke mase kuvuleka uphawu lwesikhombisa. Why lencwadi kumele ivulekile mase kuvuleka uphawu lwesikhombisa? Now yiyo lento ezosinikeza iclue ukuthi kunani kule ncwadi. Now asifundeni bazalwane ngithe Isambulo chapter 6. Isambulo chapter 6 sofunda ukuthi kwenzekalani kuphawu lesithupha. Asiqale nje kuverse 12 sifunde nje masishane. Ngase ngibona lapho livula uphawu lesithupha. Kwaba khona ukuzamazama okukhulu komhlaba, nelanga labamnyama njengendwangu yesaka loboya, nenyanga yonke yaba njengegazi. Nezinkanyezi zezulu zawela emhlabeni njengomkhiwane ovuthulula umphobo wawo, nxa uzanyazanyiswa ngumoya omkhulu. Nezulu Amen. Vele sifunde lapho kancaneke. Lokho esesikufundile kuthina lokho esesikufundile lokho esesiqeda ukufunda ingaba is it past, present or future lokho esiqeda ukufunda? Kuthina ngisho kuJohn kuthina. KuJohn vele ngesikhathi kaJohn kwakuyi future. But ngisho ukuthi kuthina. Lokho esiqeda ukufunda verse 12 no 13. Sengathi uke wasitshela naneminyaka yakhona ekwenzeke khona kusho ukuthi thina sikuyi-past. Bazalwane sekuyi-past lokho. Yafisa lokho ukuthi siqonde kwaba khona umbuzo ukuthi ingaba ngeke kuze kuphinde kwenzeke yini. Na bazalwane iBhayibheli liyakhuluma kwincwadi kaMateyu nakuncwadi kaMark nakuncwadi kaLuka ukuthi phambi ukuthi uJesu abuye kuzoba khona signs in the skies. Seyizwa leyo nto. So kungenzeka kuphinde kwenzeke angazi but sengisho ukuthi sekwenzeka. Yayizwa leyo nto into enjengalena yenzeka futhi exactly ngaleli date uJesu ayithe izokwenzeka ngayo. Ngoba safunda ngathi sasifunda kwincwadi kaMark chapter 13 ngoba uthi uJesu ngalezo insuku ekhuluma ngalezi insuku 1260 years la kushushisa khona abangcwele uthi ngalezo insuku. Seyizwa lona bazalwane ithi iyasho lapho ukuthi ngalezo insuku before kodwa ziphela izinsuku. Kuthiwa kuzokwenzeka ini? Kuzokwenzeka ukucima kwelanga nokuba bovu kwenyanga nokuwa kwezinkanyezi. So lento kumele vele siyilindele between unyaka u538 no1798 ngoba yizo lezi insuku ayikhuluma ngazo lapho uJesu, insuku zentshushiso lebandla lakhe. Seyizwa leyo nto. And ngempela kuyamangalisa ukuthi bazalwane lento le yenzeka in those days ukuthi in the end yabo of the tribulation. Siyabona leyo nto but in those days. So intshushiso seyiphelile kodwa kwakuseyizinsuku lezi zokubusa kwebandla laseRoma and kwenzeka exactly as uJesu eshilo. It's too amazing. Yabo. So lento it's past kuthina. Lesiqeda uyifunda. Now ake sifunde elandelayo ke. Verse 14. Nezulu lagoqa njengomqulu wencwadi usongwa. Izintaba zonke neziqhingi zasuswa ezindaweni zazo, namakhosi omhlaba nezikhulu nezinduna nabacebileyo nabanamandla nezigqila zonke nabakhululekileyo bacasha emphumeni nasemaweni ezintaba. Basibethi ezintini nasemaweni, welani phezu kwethu nisisithe ebusweni balo ohlezi esihlalweni sobukhosi nasolakeni lwewundlu. Verse 17. Ngokuba usuku olukhulu lolaka lwabo selifikile, ngubani-ke onamandla ukuma na? Amen. All right. Now bazalwane lezi zinto ezikuverse 14 to 16 kuthina zinjani? Are they past, present or future? Ziyi-future kuthina. Ziyi-future ngoba kuthi bazalwane lana kuthiwa izulu
lagoqwa njengencwadi kuthiwa heaven departed as a scroll. Sayizwa leyo nto? Na ngicela ukubuza ebazalwane, kukhulunywa lana lento yenzeka still ngesikhathi kungakavulwa kungakavulwa uphawu lwesikhombisa. Kuse under lento yinto eyenzeka ngesikhathi kwakuvulwe uphawu lani lesithupha. Yabo, so kuyaqhubeka nje kuyenzeka. Now ngicela ukubuza abazalwane, mawubuka lezi zinto lezi ezenzakalayo, masicabanga yini ekumele silindele ukuyibona? Yini ekumele silindele ukuyibona kuphawu lwesikhombisa mawukuthi uphawu lwesithupha kwenzeka lezi zinto ezisimanga kanje? Kuthiwa izulu liyagoqwa njengencwadi. Sayizwa leyo nto? Kuthiwa ngisho neyiqhingi kuthiwa zasuka endaweni zazo. Mountains were moved out of their place. Sayizwa bazalwane? Amakhosi umhlaba athi izintaba zisiweleni, athi siweleni sifihleni ulaka lewundlu. Sayibona nini bazalwane? Kubese kuthiwa ngubani na uyokwazi ukuma? So umbuzo wami bazalwane ukuthi according to lezi zinto ezenzakalayo lana kuphawu lwesikhombisa, yini ekumele siyilindele ukuthi izokwenzeka kuphawu? Kuza kwaJesu. Amen. Njengoba nje bazalwane kuphawu lwesithupha kwenzeka lezi zinto kuphawu lwesithupha, it's clear ukuthi makuvuleka lolu phawu kubonakala indodana yomuntu. Bona ngoba phela izulu njengoba lisuke livuleka njengencwadi selivula indawo kaJesu ukuthi abonakale. Sayizwa leyo nto bazalwane? Ayikho enye into. So ngamanye amazwi ilento uphawu leli, the sixth seal, isthatha all the way from earthquake from 1755 until the last day kuze kubonakala uJesu. Sayizwa lento bazalwane? So uphawu lelo, so uphawu lwani? Ngithe uphawu lwesithupha lisuka kunyaka 1755 until unyaka esingawazi, ngoba namanje siku-2024 alikavuleki izulu njengencwadi, kodwa maduzane kule minyaka elandelayo maduzane bazalwane. I'm telling you the truth, angikwazi unyaka kodwa maduzane izulu lizovuleka njengencwadi. Uzulu lizovuleka njengencwadi. And then ongathi ngiyambona uJesu, ongathi yazi ukuthi nje mhlambe ngine-imagination bazalwane angazi active kakhulu in my mind, kuba ngathi uJesu lolu phawu leli lesikhombisa vele ulivula seyiphuma. Uyayizwa leyo nto? On his way out uthi ephuma bevula asiyevuleke manje lolu phawu lesikhombisa besehla ezolanda abantu bakhe. Sayizwa lento bazalwane? Asizweni ukuthi ithini iBhayibheli ukuthi kwenzekalani makuvuleka lolu phawu leli lesikhombisa. Chapter 8, asene chapter 8. Chapter 8 verse 1. Ukuba lilivule uphawu lesikhombisa, kwathi du ezulwini kungathi ingxenye yehora. Ngase ngibona izingelosi. Hayi cha, cela sibambe lapho. Sesiqala okunye, mase uqala ku verse 2, sesiqala okunye. Utho bazalwane, makuvuleka uphawu lesikhombisa, kuthiwa kwathini ezulwini? Kwathi du ezulwini. Na bazalwane, ngicela ukubuza, njengoba sikhuluma nje manje masicabanga yini yenzakalayo ezulwini manje? Manje kuyadunyiswa. Yebo, kunendumiso, yebo. Ziningi nje into ezenzakalayo ezulwini. Kunendumiso, kunenjabulo ngoba lithi iBhayibheli kune-judgment, kunokwahlulela. Siyabona leyo nto. So there are many things happening izulu bazalwane nje indawo. Kunendumiso, kune-judgment, kunokujabula. Sometimes kube khona nokukhala, uJesu ekhala as abantu abanye beshona bengamkhethanga. But kube khona ukujabula as bekhona abamkhethayo futhi bagcine beshona belalele kuye. Lithi iBhayibheli kunenjabulo ezulwini. Nangisho uJesu uke aye wayebatshela abantu la emhlabeni bengazi bona, bethatha kancane indaba yokuguquka kwabantu. AbaFarisi wayikhuluma nabo, yena uthi ngimtshene mina ngoba ngisuke ezulwini. Uthi kunenjabulo ezulwini ngokuguquka komoni owodwa. Ngesikhathi ngangikhona sasifike sijabule ngokuphenduka 1 person ephenduka, sasijabula. So ezulwini a lot of things happening, kodwa khona ne-worship kakhulukazi. Yebo.
namasicabanga bazalwane yini engenza ukuthi kuthuleke ezulwini? Do. Ingelosi zisuke zizabe ziza noJesu. Amen. Glory to God. Asiyeni incwadi kaMateyu 25. Incwadi kaMateyu chapter 25. Bese sivele sesikhulumile bazalwane ngisho kusho nini uqobo ukuthi kusho ukuthi lelo phawu lesikhombisa maluvuleka lona kusho ukuthi sekubuya uJesu. Sibona kanjani? Sibona ngezinto ezenzeka ekugcineni kwalolu phawu lwesithupha, the sixth seal. Siyabona zonke lento ezenzekayo ziqala ngo-1755 zifike until lapho the last day, the very last day la kuvuleka isibhakabhaka. So it's clear ukuthi lolu phawu lesikhombisa, the seventh seal, yilo uJesu alisusayo mase iphuma ezulwini. Sikhumbule ukuthi le ncwadi isezulwini bazalwane. Uthi uphuma ngalo lolu phawu lesikhombisa, uyalivula bephuma ngendlela. Bazalwane, intokozo lapho ekhona. Ake sizweni labazalwane. So that's why kathuleke ezulwini mase kuvuleke lo phawu. Verse 31, Matthew 25 verse 31. Kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingelosi zonke ezingcwele kanye nayo, khona iza kuhlala esihlalweni sayo senkazimulo. Kuza kubuthelwa phambi kwayo izizwe zonke. Lesibambe nje lapho, lesibambe lapho. Siyayizwa lento bazalwane siyizwa la, yazi iBhayibhile. Manje sithi masilifunda njalo, as you read each and every word, uzama ukimagine lento eshoyo. Lithi iBhayibhile indodana yomuntu maseyiza ngenkazimulo yayo. Bese isithi nengilosi zonke. Yayizwa leli gama lithi zonke. Ithi iBhayibhile elithi lami and all the holy angels with him. Angikhumbuli bazalwane la kwenzeka into sukela ngesikhathi sika-Adam kuze kube sekugcineni. Angikhumbuli ngifunde eBhayibhelini, angangikhumbuzo kafunde la kuthiwa izulu ingilosi zonke zaphuma ezulwini. I don't remember. Ngisho nesikhathi ingilosi zazizolanda uJesu la emhlabeni. Uyazi uJesu kwakhona ingilosi zazizomlanda. That's why kukhona ezinye zaze zikhuluma nabo Petro nabafundi ngesikhathi uJesu seyikhuphukile. And sake sayifunda bazalwane, ngikhumbula sasifunda chapter 5 ukuthi kwakwenzekalani. Zikhona kodwa zikhona ezazisezulwini futhi zilindele ukungena kaJesu. So akaze kube khona isikhathi la kuphume zonke ingilosi zezulu. But yabona bazalwane, mase kulandwe abantu babeyizoni. Abantu bazalwane lithi iBhayibheli ababephuza isono njengamanzi, kodwa asebeguqukile banqoba ngegazi lewundlu. Ijoy bazalwane ekhona engathi ngisho ingilosi uqoba azikwazi ukulinda. Izulu liba empty. Kuzola emhlabeni on this earth. Kuzolandwa thina bazalwane. It's amazing, isimanga sento. Izulu lonke lithi iBhayibheli uJesu uzofika ngenkazimulo yakhe. Nengilosi zonke zezulu. Zonke zezulu. Isimanga sento. Awusazi ngilosi zezulu ukuthi zingakanani. Billions and billions bazalwane. Billions. Njengoba besifunda kwincwadi yeSambulo chapter 5. Lithi iBhayibheli 10,000 times 10,000 and thousands of thousands. Yayizwa leyo nto. Already masithi 10,000 times 10,000. Sengo-0 lawa abawu-8 times 1,000 again. Sengo-0 manje abawu-11. Sayizwa leyo times another 1,000. Sengo-0 manje. Uyayibona le number ukuthi ubani? Angiyazi mina le number engaka bazalwane. So ingilosi zezulu ziningi kakhulu. That's why wonke umuntu asayinelwe ingilosi. And lithi iBhayibheli zonke ziyehla mase sisolana. Now okay, sesibonile ukuthi makuvuleka the seventh seal, ukubuya kaJesu. Ade ngifuna ifocus yami kule ncwadi le. Mase sifika ezulwini ngubani okhumbulayo ukuthi abangcwele yini abazobe beyenza ezulwini? Yini esizobe siyenza bazalwane ezulwini? Lalukubuza. Yini esizobe siyenza ezulwini mase sifikile? Okay. Sobe sidumisa engathi khona sobe sidumisa. Yeah, besiyodumisa nathi kuthiwa nengoma esiyobe siyicula. Besihlola ney'ncwadi. Sobe senza sobe sidumisa. Sicula ingoma engafundeki. Sister Mpothi sobe sihlola nani? Ney'ncwadi.
Now, here is the thing. Ngicela ukubuza futhi sisaqhubeka. Yeziphi le ncwadi esobe siyihlola? Bazalwane, Kusho ukuthi yiyo le ncwadi ngoba naku kuthiwe phela izoba iphethe konke. Isho uyabona bazalwane, ngifuna siyithathe step by step, singayijahi, sibone ukuthi why bekumele uJesu mayiphuma aphume ngayo le ncwadi, aphume abeyivula, because masingena sobe sidinga ukubuka kule ncwadi. Sobe sidinga ukubuka kule ncwadi. Ngifuna sibone umsebenzi wethu kuqala. Because yazi abantu abaningi yinto le bazalwane ebafihlekela, abantu abawazi ukuthi nanga umsebenzi esobe siwenza ezulwini omunye. This is very, very amazing. Ake siyeni kwincwadi yesambulo. Kwincwadi yesambulo chapter 20. Yebo. Incwadi yesambulo chapter 20. Sesifile bazalwane. Ngicela sibone something very amazing, Lana Sambulo chapter 20 nayo ukubuya kaJesu. Nokungena kwabangcwele ezulwini. Now, ngifuna sibone bazalwane uverse 4, sifundeni uverse 4. Ngase ngibona izihlalo zobukhosi bahlala kuzo, banikwa ukwahlulela. Ngabona nemiphefumulo yababenqunywa amakhanda ngenxa yokufakaza ngoJesu nangenxa yezwi kaNkulunkulu. Nalabo abangakhulekanga kuso isilo nomfanekiso waso, nabangamukelanga uphawu lesilo ebunzini labo nasesandleni sabo, baphila, babusa kanye noKristu iminyaka eyinkulungwane. Bazalwane, niyayizwa lento. Cela sifunde verse 4 again. Sizweni. Ngase ngibona izihlalo zobukhosi bahlala kuzo, banikwa ukwahlulela. Cela siyibambeni lapho. Siyayizwa leyo nto. Kukhulunywa lana ngabangcwele abavusiwe. Kuthiwa uthi uJohane ngabona izihlalo zobukhosi njengoba uJesu wayishilo. Sekuyabonakala ukuthi lento beyisho bengakhuluma amanga ngesikhathi ethi onqobile uzohlala nami esihlalweni sobukhosi. Siyayizwa leyo nto. Manje uJohane uyayibona ngempela ukuthi naku ngempela sebehleli. Futhi ubona sebehlulela abangcwele. Uyabona sebehlele ezihlalweni sebesenza njani? Umsebenzi abawunikezwa ukwahlulela nokubusa noKristu iminyaka ewu-1000. Kuthiwa laba abantu bazalwane abanqunywa amakhanda ngenxa yokufakaza ngoJesu. Futhi nabantu abathini na? Abangazange bakhuleke kwisilo futhi nomfanekiso waso, futhi abangatholanga nophawu lwaso. Siyayizwa lento bazalwane. Futhi bazobusa noJesu iminyaka ewu-1000. These people. Now bazalwane, ngiyafisa lento ukuthi bazalwane ingasiphuthi. This is very, very amazing. Kuthiwa umsebenzi esizobe siwenza lapha nge-1000 years yini? Kuthiwa sizobe senza njani? Sizobe sahlulela. Kuyazwakala bazalwane leyo nto. Siyayicabanga leyo nto, sizobe sisahlulela. Sizobe sisahlulela. That is judgment. Now nakuDaniel chapter 7 lisho kanjalo. uDaniel ukhuluma into eyodwa. Uthi kwafika isikhathi la ukwahlulela kwanikezwa abangcwele bakaNkulunkulu. Asike sibukeni. Ngifuna singayigeji le ndaba. Daniel chapter 7. Asifunda verse 21 no verse 22. Hey. Ngisabheka lolo phondo lwalwa nabangcwele lwabahlula. Waze wafika omdala wezinsuku. Abangcwele bophuzi konke banikwa ukwahlulelwa. Kwafika isikhathi sokuba umbuso ube ngowabangcwele. Siyayizwa bazalwane. Lana ikhuluma ngokuthi ukwahlulelwa kwanikezwa abanjani? Abangcwele. Again. Now sifunde nivesi elicacisayo ngokungaphikiseki. Asiyeni ngoba seKorinte bokuqala. Wonke lamavesi acacile, kodwa ngifuna sibone ukuthi kwiTestament elidala, Elisha, isambulo, khuluma into eyodwa ukuthi abangcwele bazokwahlulela. Okay, ngicela ukubuza uRevelation 20 bekuverse bani? Lesifunda verse 4. Oh, okay.
Corinthians maningi 15. lamavesi bazalwane ukuthi nje ngenxa yesikhathi phela asikwazi ukuwafunda wonke. Manje inkinga mina uma ngifunda izwi kaNkulunkulu ngivele ngibe excited, yabo. Manje ngiyabona ukuthi singathatha isikhathi kakhulu. Ayisifundeni 1 Corinthians chapter 6 verse 1 no 2. In fact, Ukhona yini umuntu kini uma enendaba nomunye onesibindi sokumangala kwabangalungile ungabi kwabangcwele na? Anazini ukuthi abangcwele bayakwahlulela izwe na? Kepha uma izwe lahlulelwa yinina, anifanele ukunquma namacala amancane na? verse 3 no verse 3. Yeah. Anazi ukuthi siyakwahlulela izingelosi na? Kakhulu-ke okwalokhu kuphila. Bazalwane, ayisimini lana ngeke, ngeke. Uthini umpostoli uPaul? Ngicela ukuzwa ngomzalwane oyedwa nje oyizwayo le ndaba ukuthi kuthiwani la? Kuthiwani bazalwane? Kuthiwa abangcwele bayakwahlulela izwe. Asimeni lana-ke bazalwane. Abangcwele bazokwahlulela izwe. Sikhumbule ukuthi uJesu yobe seyibuyile ngisho. Wathatha abangcwele waye nabezulwini. Sayizwa leyo nto? Makubuya uJesu, laba bengamkhethanga uJesu, lithi iBhayibheli bazokubhujiswa ngomlilo wokubonakala kwakhe. Sayizwa leyo nto? 2 Thessalonians chapter 2 ikhuluma ngaloko, noPaul naye ukhuluma ngaloko kuTimothy oqala chapter 1. Now bazalwane, not Timothy, Thessalonians uqala chapter 1. Now bazalwane, umbuzo wami uthi, nangumbuzo wami engiwubuzayo, abangcwele mabehlulela izwe bahlulela bani kahle hle? Manje ngicela sispecify, sibe specific, bahlulela bani kahle hle? Abantu Laba abangafakanga. abangamkhethanga uJesu. Amen. Laba bangavuswanga, laba bangamkhethanga uJesu. Sayibona leyo nto bazalwane? Now njengoba already sebe labantu abasavuswanga, abasasiwanga ezulwini, ukwahlulela okunjani ke lokho abangcwele abakwenzayo? Bayini abayahlulelayo ngoba kungazi ukuthi sekwahlulelwe vele sekuqediwe. Ngicela futhi ezophendula. Before siphendule bazalwane, Sitampoe ngathi buso uzophendula yima. Ngicela ukuthi ningiphendule la. Sithi umuntu ozophendula naloku. Nengilosi kuthi la bazohlulela umhlaba, bazohlulela nezingilosi. Eziphi lezi ngilosi? Fallen angels. Angizwa bazalwane? Fallen angels, ingilosi zakaSathane. Izingilosi zakaSathane. Now labantu abangasavuswanga, abangaswanga ezulwini, nalezi ngilosi nazo zahlulelwa ini? Like ingaba mhlambe kwenziwani uma kuthiwa bayahlulelwa? Nabazalwane, it's Ukubona. simple. Aha. Yebo, ngicela uphendule Sinonhlanga. Kusho ukubona ukuthi kungani bengafikanga la khona bezovumelana nesenzo sikaNkulunkulu ukuthi hayi uqinisile abakwenzanga ukuthi abakwenzanga ukuthi abakwenza ukuvumelana noNkulunkulu, to vindicate God. Okay, amen. Now, leyo nto bazalwane ikhona iqiniso. But masiyibukisisa sesithiwa siqinisile nangokubuka kwethu. If abangcwele babuka ukuthi kungani abantu bengafikanga la abangafikanga, kungani nezingilosi nazo zakhishwa, kahle kahle abangcwele lapho abahluleli labo bantu, abahluleli lezi ngilosi ngizothi ngendlela ethile bahlulela uNkulunkulu ngoba they are trying to judge to see ukuthi ngempela uNkulunkulu lento ayenzile ife yini. Sayizwa lento bazalwane? So kodwa iBhayibheli lithi lona sizokwahlulela umhlaba. We are going to judge the world, we are going to judge even the angels. Sayizwa lento bazalwane? Not uNkulunkulu, because manje sobe mawukuthi sibuka nje uNkulunkulu kuphela, then sizobe it's like sihlulela uNkulunkulu. But ukuthi manje sizojudge even the world and angels. And it's very simple bazalwane. It's very simple. Into ezobe isenzeka bazalwane angisho manje khona investigative judgment. Sayizwa leyo nto? Into abangcwele abayenzayo i-executive judgment, leyo executor. I-executive judgment sake safunda ngayo bazalwane ukuthi
yila manje abantu sebethola ini umvuzo wabo. Ngamanye amazwi abangcwele bona bazobe behlulela ukubuka ukuthi umuntu nomuntu kulaba abangasindiswanga bathola muphi umvuzo. Vele wonke umuntu uzosha esogwini. Seyizwa leyo nto. Kodwa hayi wonke umuntu uzosha ngendlela elinganayo. Kuyazwakala bazalwane. Futhi hayi wonke umuntu uzosha isikhathi esilinganayo. Kuyazwakala lento bazalwane. Hayi sengikhulume laba bazalwane bayenza ukuthi ake sibheke enye amavesi. Asene kwincwadi yamaHubo 149. Sibheke ukuthi abangcwele i-privilege abayinikeziwe yeyiphi. So i-judgment abayenzayo yi-execution. So abangcwele kanye noJesu yibona abazobuka ukuthi uHitler uthola isentence enjani. Okay, lo muntu lona owayengazange akaze abulale muntu. Kodwa nje yena isono sakhe ukuthi wamnqaba uJesu. Bakhona abantu abangamkhethanga nje uJesu then baphila nje impilo enormal e-ordinary. Seyizwa leyo nto. Labantu abangesingazi ukuthi ama-philanthropist abazama ukusiza abantu kodwa bafuna lutho ngoJesu. Angeke bawubone umbuso bazalwane singadukiswa ukwenza kwabo okuhle. Uthi uJesu yimi indlela. So umuntu obenethuba lokumkhetha uJesu angamkhethi. Lithi iBhayibheli that person is condemned already. Seyizwa leyo nto. Abantu abazoba sezulwini ababekade bengamazi uJesu yilabo bengenalo ithuba lokumazi. Yilabo abazobe bebuza mawufunda incwadi kaZekharaya ukuthi amanxeba wani lohlatshwe ngawo. Seyizwa leyo nto. But nje abantu babenethuba ngeke bazalwane bawuthola umbuso. But angeke umuntu ongenzanga ububi obulingana nobuHitler kanjalo athole isijeziso esifanayo. iBhayibheli abazalwane akukho kanjalo. Izono ayilingani. Singabothi izono ziyalingana. Zonke izono ziyabulala ukuthi izono azilingani. Ingakho uJesu ekhuluma ngokuthi umuntu owenze okubi esazi ukuthi okubi uzothola isijeziso esingaphezulu kunomuntu owenze okubi engazi. Seyizwa leyo nto. So sesiyabona already ukuthi isono somuntu obevele enze into on purpose sikhulu kunomuntu owenze engazi. Kuyazwakala bazalwane. Amazwi nje kaJesu lawo mawufunda kwincwadi kaLuka chapter 12 amazwi kaJesu lawo yabo. So izono azilingani. But ake siqaleni kuPsalms 149. Sengigcine ngiwasho wonke amavesi manje kanti ngifuna siwafune. This is amazing. Yabona lento bazalwane. Ngibona nje sekushone ilanga sekumnyama la sikhona thina angazi lapho bazalwane bakhona. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe sekulate. Let me see the time. All right, yeah, sekulate. It's fine. Let us see now. Psalms 149. Sesifile bazalwane. Phela sifunde kusukela verse 5 siye verse 9. Siqaphele nje ukuthi abangcwele yini abazoyenza bona ekwahluleleni kwi-judgment. Abalungileyo mabechabe ngobukhosi, bahube ngenjabulo emacansini abo, ukumphakamisa uNkulunkulu makube semlonyeni wabo, nenkemba esika nhlangothi zombili esandleni sabo, ukuba benze impindiselo abezizwe nezijeziso kubantu, babophe amakhosi abo ngamaketanga, nabadumileyo babo izibopho zensimbi, bafeze phezu kwabo isahlulelo esilotshiweyo, kuludumo kubo bonke abangcwele bakhe. Haleluya. Amen. Seyizwa lento bazalwane. So kuthiwa nge-English ithi lana abangcwele ithi to execute upon them, that is abantu ababi abangamkhethanga uJesu. Kuthiwa to execute upon them the judgment written. Kuthiwa this honor have all his saints. Praise ye the Lord. So kuthiwa bonke abangcwele banale privilege. Banalesi sikhundla lesi sokuthi bona ba-execute i-judgment. Seyizwa leyo nto. So bona abangcwele bangena kwi-judgment enjani? Ku-executive judgment. Ngamanye amazwi yibo abangcwele kunye noKristu abadisayidayo ukuthi labantu abalele mase bephoswa manje echibini lomlilo. Umuntu ngomuntu eziphi imfanelo zakhe. Kuyazwakala bazalwane. Eziphi imfanelo zakhe. Eziphi imfanelo zakhe. So this is very very important ukuthi sikuqonde ukuthi abangcwele bazobe besahlulela. You know iBhayibheli lize liyasitshela njengoba kuncwadi kwabaseKorinte chapter 6 lisitshela ukuthi sizoqala ukwahlulela.
sizowahlulela, I mean sizowahlulela izwe, sihlulele nezingilosi. We know ukuthi ku-1 Corinthians chapter 4 liyasitshela nokuthi sizoqala nini ukwahlulela. Sayizwa lento bazalwane, nokuthi yini ezokwambulwa before sahlulele. Why singeze sahlulele manje? Asiyeni khona. 1 Corinthians 4. 1 Corinthians chapter 4 manje. Sibuyela ku-1 Corinthians chapter 4 verse 5. Then ngiyavala manje, ngizokhuluma nje ngale ndaba yale ncwadi nangendaba yokwahlulela bazalwane. Kune-lesson esingayifunda nje la ebalulekile kakhulu. 1 Corinthians chapter 4 verse 5. Ngakho-ke ningahluleli lutho singakafiki isikhathi, ingakafiki inkosi eyakukuveza ekukhanyeni okufihlakeleyo obumnyama, iveze obala izizindlo zezinhliziyo. Lapho-ke ilona lo uyakuthola ukubongwa kuNkulunkulu. Amen. Bazalwane, lithi lelizwi lithi singahluleli angisho njengoba noJesu ethi singahluleli, angisho kanjalo uJesu Matthew 7 verse 1. Now leli verse lana lithi singahluleli, kodwa lithi singahluleli lutho ngaphambi kwesikhathi. Yayizwa leyo nto? Ngamanye amazwi sizofika isikhathi la kumele khona sahlulele. Kuyazwakala bazalwane? Cela ukubuza manje bazalwane, leso sikhathi sizofika nini according to the verse? Sifika nini isikhathi? Ithi until the Lord come. So Amen bazalwane. noJesu ebuya. So ngamanye amazwi ukwahlulela kuqala nini? uJesu mayithini? Mayibuya. So ukwahlulela kwabangcwele la sizoqala khona ukuthi sibe ngabahluleli. Mase sisezulwini ngokubuya kwaJesu asithatha sisezulwini. Yini bazalwane ezokwazi ukusisiza mase sisezulwini ukuthi sahlulele? Ngicela ningitshele according to the verse again. Kunento esizokwenzeka ezosisiza ukuthi sikwazi ukwahlulela kahle. Verse 5. Angizwa? Uzosambulela uJesu izinto ezifihlekileyo. Izinto ezifihlakileyo zezinhliziyo, izizindlo zabantu, imicabango yabantu. Kuyazwakala bazalwane? So manje ngoba asiyazi imicabango yabantu, kuyingozi ukwahlulela umuntu. Ngoba awuyazi into kephi esenhliziyweni yomuntu. Awuyazi izinto ama-circumstances enze ukuthi enze lento agcine seyenza. Sayizwa leyo nto? Uyazi omunye umuntu ungambheka umcasukele, kanti yena njengoba emicabangeni yakhe esenza lokhu ebelokhu ekucabangele okuhle athi othi ngizama ukwenza ukuthi. Sayizwa leyo nto bazalwane? And then wena sokubona nje ekugcineni mhlambe ubona into ethile ongathokozanga ngayo, but uNkulunkulu mayibuka yena uyazi this person imotive yakhe ibi right. But isimo simphoqile vele ukuthi kugcine kwenzeke kanje. Imicabango yabantu asiyazi, asikwazi bazalwane ukwahlulela. Number 2, njengoba sisela sisesenyameni kanje, singakanqobi umina. Ngoba manje bazalwane abantu abazoba ngabahluleli abantu abanqobile. Njengoba singakanqobi, asikho isiqiniseko sokuthi sinawo lo musa odingekayo ukuze sibe ngabahluleli. Sayizwa lento bazalwane? Ngoba ukuze ube ngumhluleli, uyazi ukuthi ungani uJesu engumahluleli? Siyazi bazalwane ukuthi ungani uJesu engumahluleli? Ake siye incwadi kaJohane chapter 5 sibuke ukuthi kungani uJesu engumahluleli. La asibukeni. Uyasho uJesu yena ukuthi kungani enikezwe lo msebenzi wokwahlulela. Lawona lento this is amazing ngempela. Uverse 22. Lesiqale sifunde nje uverse 22 bazalwane. Ngokuba noyise kahluleli muntu, ukunike indodana konke ukwahlulela. Sayizwa lento bazalwane. So uJesu into yokuqala esiyitholayo la uthi uJesu uyise ubaba akahluleli umuntu. Sayizwa leyo nto? Kuthiwa kodwa ukunikeze abantu ukwahlulela, kuthiwa ukunikeze ini bazalwane? Indodana. Sayizwa leyo nto? Na kunevesi engilibhekayo, uNkulunkulu cela ungisize ngilithole. 7. Amen. Glory to God. Yilo nje ngempela. Amen. Yilo nje ngempela. Cela usifundele lona.
uyiphile amandla okwahlulela ngokuba iyindodana yomuntu. Sayizwa leyo nto bazalwane. So ngicela uqale kuverse 26. Verse 26 no-27 izwakale nje straight. Ngokuba njengalokhu uyise enokuphila ngokwakhe, kanjalo iyiphile nendodana ibe nokuphila ngokwayo. Uyiphile amandla okwahlulela ngokuba iyindodana yomuntu. Now bazalwane kuthiwa uJesu isizathu sokuthi anikezwe i-authority yokwahlulela kuthiwa yingoba eyindodana yomuntu. Kuyazwakala lokhu bazalwane. Amen. So ngamanye amazwi ngoba wake waba ngumuntu uJesu. Amen. So nguye olungele ukwahlulela abantu ngoba uyazi ukuthi kunjani ukuba ngumuntu, kunjani ukulingwa, njengoba lithi iBhayibhile kuncwadi yamaHebheru 4 verse 15 kuthiwa uJesu was in all points tempted like as we are yet without sin. Kuthiwa walingwa kwizinto zonke njenganathi. Akekho lakuthina umuntu olingwa ngendlela engafani nekaJesu. In fact uJesu walingwa ngokungaphezulu kwethu. Sayazwana bazalwane. So uJesu uyawazi amandla esilingo. So uJesu mayehlulela bazalwane, wahlulela ngomusa. Ngomusa kakhulu. Kakhulu. Mayibuka abangcwele njengoba kunabangcwele abazosinda. Hayi ngoba babe-perfect. Babemane besenza amaphutha but uJesu lokho ebaqhuba baze banqoba ngoba lithi iBhayibhile kumele sinqobe. And then uJesu maseyithatha igama lomuntu, each and every person's name, kuvele kwahlulelweni. uJesu uyazi by experience izinto umuntu okholwayo adlula kuzona, ubunzima bazalwane. uJesu uyakwazi ukuthi ungathandwa ngumndeni wakho. Abafowabo uJesu babengamfuni ngenxa yokuthi uJesu wayehamba ngokweqiniso. uJesu uyakwazi ubunzima bongathandwa abantu bonke. Ngikhumbula besifunda nje ney'ngane zami ekuseni istori lapha uJesu eseNazaretha eyoshumayela eNazaretha la wayekhulele khona. La lithi iBhayibhile bamkhipha ngamawashini. Uyakwazi uJesu ungathandwa. uJesu uyayazi indlala. Sayizwa lona bazalwane, uJesu uyakwazi ukulamba. uJesu uyakwazi ukunga-appreciate-wa. Ayikho into uJesu angayazi bazalwane esihluphayo. Ayikho bazalwane. uJesu uyakwazi ukuthi uthi abantu ubanikeza konke. Elengesiphambanweni efela abantu bengamfuni. He knows that feeling. Ayikho into, uyazi umuntu wena ungakhala ukuthi umuntu ngamupha imali, yazi ngamupha 100 rand, yazi indlela enga-appreciate ngayo. Uyini 100 rand compared to ukumfela umuntu. Yayizwa leyo nto? Akekho bazalwane umuntu okalingwe njengoJesu. And uthi Jesu ngoba ngingumuntu, ngoba I am the son of man. uNkulunkulu, uyabona bazalwane, uNkulunkulu wasipha uJesu. Yingakho indodana kaNkulunkulu. Ngesikhathi uJesu phambi ukuthi eze la emhlabeni kakuthiwa indodana kaNkulunkulu kuphela. Wathi esomnikela uJesu uNkulunkulu. Manje sekuthiwa uJesu yindodana yomuntu. Yingakho khathi kuthiwa indodana yeNkulunkulu. Sayizwa leyo nto ngoba uNkulunkulu usiphile indodana yakhe. Namanje ezulwini, etronini yezulu, kukhona ofana nathi. It's amazing. Hey bazalwane, into esingayiqondi ngempela. Na kuthiwa uJesu uyahlulela ngoba indodana yomuntu, wahlulela ngoba unomusa, uyaba-understand abantu. So iphuzu bengiyakulona ukuthi thina asikabi nawo umusa. Yingakho nasekwahlule masizama ukwahlulela senza amaphutha ngoba sahlulela sometimes si-210. Uyabona leyo nto? Sahlulela sine-information enguhafu ngoba izinto zikakambulwa, izinto ezifihliwe ezinhliziyweni zabantu. Sayizwa lona bazalwane? But siyeza isikhathi sokwahlulela. Now le ncwadi leya kumele ivulwe. Leya ncwadi leya ngoba leya ncwadi kuthiwa iphethe izenzo zonke zabantu nezenzo zikaNkulunkulu, izinto uNkulunkulu ayizenzela abantu. Awukwazi ukuthi usho ukuthi umuntu uzojeziswa kangakanani ube ungazi ukuthi uNkulunkulu yini uNkulunkulu owayenza ezama ukufinyelela kulo mphefumulo. So manje kuthiwa kuleya ncwadi kukhona even the providences of God. Sayizwa leyo nto? So it's not only izenzo zabantu nezizwe but nezenzo zikaNkulunkulu zilotshiwe lapho. Okwamanje izincwadi ezivuliwe ezulwini zintathu. Sake safunda ngazo incwadi yokuphila enamagama wabangcwele. Bese kuba incwadi yezikhumbuzo enezenzo ezinhle zabangcwele.
iyasho iBhayibhile uMalakhi chapter 3 verse 16 leyo ukuthi abamesabayo uNkulunkulu kwalotshwa encwadini kulotshelwa bona seyizwa leyo nto. And then kube khona nencwadi yezono seyithole leyo incwadi ka-Isaiah 65 uma ufunda verse 6 nosukela verse 6 yohla nayo verse 6 and 7 la kulotshwe khona izono but yizono lezi zabangcwele kuphela. Yingakho uNkulunkulu ku-Isaiah 65 sekhuluma nabangcwele nabantu abamkhethile njengokuthi nakundlu engcwele kwabuya izono zabantu kuphela abazivumile kwisilwane lesi esizohlatshwa. Sakhumbula sifunda ngesentuary indlu engcwele kaNkulunkulu. Izono zazingena endlini engcwele yizono kuphela ezivunyiwe. Siyayizwa leyo nto. So manje kule judgment esikhuluma ngayo kubukwa lezo incwadi ezintathu ezikhuluma kuphela ngabantu, ngezinto ezilungile ezenziwa abantu, ngezinto nezono zabantu futhi, kodwa zikhuluma futhi ngabantu abakhethe uJesu. Kuthiwa bazalwane, uma ufunda kwincwadi kaPetro ukuqala chapter 4 verse 17 kuthiwa ukwahlulela kuqala endlini kaNkulunkulu. Yingakho kuqala ukwahlulelwe abangcwele, kuzolandela okwalaba ya bona ngokungamfuni uJesu vele sibelahlile. Seyizwa lento bazalwane. So ngoba manje kunale incwadi ezintathu ezibhale izinto ngabangcwele, kudingeka enye incwadi ebhale yonke into, engabhalanga nje only ngezinto ezenziwa abangcwele, ebhalwe ngezinto ezenziwa uNkulunkulu, ebhalwe futhi ngezinto ezenziwa abantu abangamfuni uNkulunkulu, ukuze mase bengena abangcwele ezulwini bezoqala umsebenzi wabo yonke imaterial ikhona bazalwane. Makuthiwa uJesu uzokwambula zonke izizindlo zezinhliziyo zabantu zilotshwe encwadini. Yonke into bazalwane esiyenzayo, abantu abayazi lento, akulotshwa kuphela izenzo, kulotshwa ngisho imicabango yakho behind leso senzo. Kulotshwa yonke into bazalwane. Bazalwane, kulotshwa izinto uNkulunkulu asenzele zona, izinkonzo esizizwile. Ngiyayisaba into izobe isenzeka lapho kulo 1000 years. Uzobe umangala ukuthi umuntu kanti uNkulunkulu wake wazambula kangaka kumuntu othile. Umangala uthi uJesu wake wazambula kuHitler ngendlela emangalisayo. Njengoba uJesu wazambula kuJudas, uma ngaba bengalotshwanga lutho la eBhayibhelini ngoJudas, bengesazi ukuthi uJudas wayesondelene kangaka noJesu. Masibuka into wayenza, seyizwa leyo nto, besetshenziswa umuntu ongamazi uJesu ingakho wayenza okuthile. Baningi abantu esizothola ukuthi uJesu wazambula kubo, kodwa bakhetha indlela yokulahla. Nalesikhathi lapho uzobe sihlola bazalwane lezincwadi. Into engiyifisayo bazalwane, masihlola izincwadi, ongathi thina singangaveli kulezi zincwadi ukuthi kunento esiyenzile ethe yaba nomthelelo ekuthini umuntu othile alahle. Seyizwa lento bazalwane. Engathi singangaveli. Uyayicabanga sewukhona, yabona manje uDavid ayikho into angayenza, sekunjalo vele. Kunabantu ababhujisiwe ngenxa yezono zikaDavid. Kunabantu ababethunywa nguDavid benzinto ezithile. Seyibona leyo nto, ezinye izono ze-influence. uDavid kuzovela ukuthi kubhaliwe, kodwa yena uzosinda ngoba waguquka. Kodwa iyabona leya pain, leya pain yokuthi lo muntu yazulahliwe and nami igama lami liyathinteka la. So yabona ukuthi namanje uma umahlulela, uzomahlulela ngani? Ngomusa. Awuzibula ukuthi lona kumele ashe nje kuphela 1000 years esisha. Funa ashe. Yebo, uhlulela manje ngomusa. Yingakho uNkulunkulu ukwahlulela kabantu ababekade besesonweni, laba bangamkhethanga uJesu, ukwahlulelwa kwabo ukunikeza thina esike si-taste of isono, sike sisenze isono kodwa sasinqoba. Siyayizwa leyo nto. Yabona uJesu wayindodana yomuntu kodwa akaze asenze isono. uJesu uba nomusa kuthina ngoba uyazi ukuthi izilingo zinjani, kodwa akaze awe esilingweni. Now mase kwahlulela laba abazosha echibini lomlilo, kuzobe kunikezwe abantu abake nabo bangena esonweni. Uyayibona leyo nto? Kodwa banqoba ngegazi. So mawahlulela umuntu kuthi lo muntu naku uyambona wayinamanga kangakanani,
nawe kube khona ukukhumbula ukuthi hey nami kodwa ngake ngaqamba abantu awahluleli manje ngokuthukuthela ukuthi wahlulela ngomusa seyizwa lona bazalwane so kwahlulela kudingeka nje leyo nto ingakho uNkulunkulu namanje kuyena omahluleli uNkulunkulu nomugcwele umusa kodwa umusa wakhe akusho ukuthi awuzuthola lokho okuyimfanelo yakho ngoba ekugcineni abantu vele bazofa but umusa uyagada ngempela ukuthi cha abantu bangabhujiswa noma bangalinyazwa noma bangatholi isijeziso eseqile ngenxa yentukuthelo nani yonke lokho yazi abanye abantu hey bazalwane sobe sibadabukela kodwa sibe sibona ukuthi bafanele ukulahlwa ngoba uNkulunkulu wazambula kuba akekho umuntu ozobe lahliwe ongafanelanga ukulahlwa akekho bazalwane uNkulunkulu athi angasisiza nje sithi masiphila la emhlabeni sazi ukuthi isikhathi sethu sokwahlulela sikafike sazi nokuthi futhi bazalwane masifuna ukuthi sibe yingxenye yalo msebenzi uzobe usenziwa lapha ezulwini yokwahlulela kumele siqale manje ukuthi sibe ngabantu abanomusa enye into engeke ngisho angiyazi lento into engeke ngisho nje ngiyicabanga uyazi iBhayibhile malithi kwasulwa izinyembezi zonke emehlweni abo likhuluma emva kweminyaka le 1000 sayizwa leyo nto mawufunda leyo nto ikhulunywa ku Revelation 21 ingakho ngoba ngihleze ngithi kuyoba nzima mhlawumbe ukuthi umuntu ahlulele ebuka abanye abantu belahliwe sometimes azibone ukuthi naye uke waba umthelele ekulahleni kwabanye abantu bathile angabi nakho ukuphatheka kabuhlungu kodwa buya aduduzwe nguJesu ingakho kube bazalwane ukubakho kaJesu ezulwini kube kuyiyona into emangalisa kakhulu ngiyayizwa nje indaba yokuphila phakade but ukuba khona kaJesu so emva kweminyaka 1000 iBhayibhile uNkulunkulu usula zonke izinyembezi kunjalo ke bazalwane athi uNkulunkulu angasisiza bazalwane ngempela singenzi into engamele siyenze ngalesikhathi ngoba sikwazi ukwahlulela manje kune quotation engiyicabangayo engizoyisho before sivale itholakala kwincwadi Ministry of Healing ipage ngiyacabanga ngu 483 ithi le ncwadi lena ithi so frail and so ignorant and so liable to misconception is human nature that we should be careful of the estimation that we place upon others sayizwa lento bazalwane athi ke ngiyiphinde futhi kuthiwa so frail so ignorant and so liable to misconception is human nature that we should be careful of the estimation that we place upon another sayizwa lento bazalwane kuthiwa ngoba abazalwane singabantu ababuthaka futhi ulwazi lethu lincane futhi bazalwane namasibuka izinto asizibukisisi kahle we are liable to misconception futhi kumele siqaphele ngendlela esibathatha ngayo abanye abantu omunye umuntu ngamthatha umbekele ngoba awunalo ulwazi futhi awukwazi ukubukisisa ngendlela eright kanti izulu malibukele yabona lo muntu akayilutho wena ubona ingilosi izulu libona isilwane omunye wena ubona isilwane izulu libona umuntu ongaphenduka ziningi izinto so kuthiwa we need to be careful on the estimation that we place upon another balulekile kakhulu bazalwane baningi abantu babonakala ngathi izingilosi futhi masekenzeka izinto kubonakala ukuthi hey kwenzeke kanjani ukuthi singamboni lo muntu kuyisilwane esinje so we are very liable to misconception abanye uthi mambuka ebudeni uthi hawu lo muntu nje into engekho yayibona leyo nto kodwa mase usondele eduze uthi wazompilela uNkulunkulu umuntu so asiboni lutho sengathi wonke umuntu nje singamphatha ngothando singaphakamisa abantu phezu kwabanye ngoba ngenzeka ukuthi lo mphakamisayo izulu liyabona phansi lo tshela phansi izulu emehlweni ezulu phakeme so bazalwane singahluleli lutho singafika isikhathi asivaleni ngomkhuleko sinothando kumangalisa kakhulu siyakubonga Nkosi ngesifundo esikhuluma ngale ncwadi ezovulwa uJesu ephuma umnyango wezulu ezosilanda Ngiyakubonga Nkosi sesilangazelela kakhulu ukuvuleka kwale ncwadi ukuze sikwazi ukuqala ngosomsebenzi osiphe wona umsebenzi omusa umsebenzi Nkosi esingawufanelanga ngoba Nkosi sizoni kangaka singahlulela Nkosi abantu sizoni
Nkosi, izwi lakho malikhuluma ngokuthi kwabonakala Nkosi izihlalo zobukhosi, kwabonakala Nkosi abantu babela emhlabeni behleli kuzo. Hayi Nkosi, mina ngiyabona nje ukuthi ubuhle bakho nothando lakho isimanga Nkosi. Siyakubonga ngempela. Siyakubonga, asiphelela nje Nkosi amazwi okubonga. Ubuhle bensindiso, amandla egazi. Ukuthi ungamthatha umuntu othulile lo mhlaba esonweni umbeke kwitrone yezulu. Nkosi, uyisimanga kakhulu. Ngicela usisize Nkosi, sithembeke kuwe. Ngicela usisize sikuthande. Ngicela usisize sizinikele kakhulu kuwe Nkosi yezulu. Ngicela konke ngegama likaJesu Kristu. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied.